Manje ngiyabona ukuthi usuze wayiletha la mhlambe okumele ngiku-understand mina ukuthi lento nayenza kanye noma mhlambe into enaniloke niyenza mewukuthi niphuzile because akwazi ukuthi into eyenzeka kanye dadewethu sengavele kuhlanyise nje kanje shuthi inzima ekukhotheni lo sise. Lento le ayenzekanga kanye ayenzekanga kabili ayenzekanga kathathu. Ubufuna Yikona ukuthi besikwenza ngomjojo. Ubufuna ngakunika lento oyifunayo ukuthi manje nginika isandla ngifuna ingalo yonke. So mengabe mhlambe kufika lapha ekukhothaneni uvela phuthuma kukhotha noma mhlambe khona indlela nihamba ngeprocess. Take me through. Kwenza nje njengabantu abathandanayo. Kwenzeka Kwenzeka nje. Good evening. Angazi uzobuyibuka nini le episode la uzobuyibukela khona. Kodwa once wabona mina ku screen sakho lokho kuzobe kusho ukuthi sesizothela usawoti esilondeni. Sawubona njani? Mina ngiyaphila. Igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Ungakhohlwa ukusubscribe, like, uphinde futhi ushare this particular channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uyazi ke ukuthi mawukuthi uneyinkinga ezisinto umjolo ungangi-email at umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ake sihambe ke siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani osukwini namhlanje. But before we get there, mkhulu lo mthandazo unamandla. Sigebisa amakhanda phansi sisho sonke kanye kanye. uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele. Ukusho kwami kanjalo akusho ukuthi mina uqobo nguNkulunkulu bakithi. Ngiye ngibona abantu sebengithethisa kuma comment ngidlala ngegama lika Jesu. Wakwambona uJesu omngaka. Nihlezi nisho ukuthi uSimakade umkhulu umnini mandla wonke. Mina ngumnini we relationship yakho lehlulayo. Ngiyadlala. Ngakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ngiyacela, ngicela upress thanks, uphinde futhi ujoine as a member of this channel. Ake sihambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani osuku la namhlanje mase siyabangena sibaphelezele. Babukele emakhaya igama lami nguAmanda Ngwakasithole ngibhalele uhlelo lolu ukuthi lungisize ngenkinga enginazo nomngani wami. Lele mbukelo ohlelo silungisa umjolo. Uma kuwukuthi ke uyaqala ukubukela namhlanje, kindly subscribe, like and also share this particular channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Mase liqala uhlelo lakho siyakukhumbuza ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code Umjolo. That is UMJOLO. By using leyo code leyo uzokwazi ukuthi ke ubhethe kahle. Eceleni kwami khona usisi sinayo njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi ngabe khamba kanjani isimo sakhe when it comes to izindaba zothando. Uyazi ukuthi ke izinto eziningi esizibhekayo lekhaya zithinta umjolo. Uyangazi ngingudlala Matifane bekumele ngithele usawoti esilondeni ngiyawuthela kodwa ngivele ngiwuthele nje. Check icoast. Dadewethu njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Usisi sinaye namhlanje ubani wakabani? uAzande wakamtolo. Azande Mtolo. Yebo. Okay. Ngiyajabula kakhulu sisi ukuthi ngibe nawe namhlanje ohlelweni sizokhuluma nawe. Ngiyazi mhlawumbe uyayibuza ukuthi kungani la. Ulana ke namhlanje ngoba kunosisi ekuthiwa Amanda. Ngazi noma uyamazi uAmanda. Yebo ngamazi Amanda umngani wami omkhulu futhi. Umngani wakho omkhulu. Yebo. Angeke ngisakubuza ukuthi umazi kanjani ngoba soshilo ukuthi umngani wakho. Mhlawumbe ubungani benu buhamba kuphelephi. Ngendlela nje. Ufana nosisi wami. Nje isikhathi esiningi sichitha naye sesisiningi kakhulu isikhathi sendawonye mhlawumbe mengi-estimate mhlawumbe ko 3 years kanje sizwane. Kulo 3 years umngani wakho umuntu onjani mhlawumbe personality yakho ngamchaza kanjani? Ufani sithanda ama surprises nenhliziyo enhle yena ngisho kuthiwa mhlawumbe sinenkinga siyakwazi ukuthi si-communicate kahle and u-open nami ngi-open kuyena siyathembana. Okay. Senike naba nazo inkinga before nahlala phansi naba open nakhuluma. But namhlanje khona inkinga ekhona afuna ukuthi nizoyikhuluma lapha kaSikwethu. Mhlambe ngokwakho yini mhlambe efikile ekhanda lakho ukuthi ufuna nikhulume ngayo noma uthi hayi no ngizobona khona. Asibone khona guys yazi. Mhlawumbe ama surprise mhlawumbe. Oh, uthe umuntu ama surprises, right? Yeah. Wena uready kodwa ukuthi umbone ukhulume naye? Ayikho inkinga nje. Ngoba udadewethu uready nami ngiready futhi angifuni ukuchitha isikhathi sakho ngiyazi uyazithanda indaba zabantu uyayifanela nje nami so asihlale phansi silinde sibone ukuthi udadewethu siphatheleni nanokuthi ke yini la sis uyaphila ngiyaphila siyajabula ukuthi ube khona ohlelo namhlanje uzokhuluma nomngani wakho usho njalo uthe umngani wakho lo omkhulu uyasho ukuthi
i-relationship yeni ihamba kahle kakhulu kangangokuba uthukile ukuthi kungani umbizelela namhlanje. Khona imibuzo engimbuze yona-ke, mhlawumbe angibuze nawe imibuzo embalwa before nginitetele nikhulume nobabili. Usisi nje kuwena mhlawumbe uwumuntu okanjani i-personality yakhe? Umuntu phansi, yesibhele uyaphapha sometimes, endaweni. Kodwa nje umuntu onothando, umuntu othanda nje akathanda kakhulu izinto kodwa nje Right, yeah. umuntu o-right. Okay. Uyakuthanda, uyakunakekela cause Uyangithanda kakhulu njengoba nami ngimthanda nje. okay. Alright. Namhlanje udecide ukuthi uzokhuluma naye la. Why udecide lokho cause ukuvezile ukuthi nako ukuhlala phansi nikhulume njengabangani? Into engilethela ukuthi lolu daba lolu ayi selungifuphe kakhulu. Ngizamile ukuthi ngizama ukuthi ngizitholele mina usizo kodwa ngabona ukuthi ayilokho akungisizi. Because ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngihlale ngikhulume naye sisobabili. Ngathi ngakhona umuntu wesithathu ozoba khona eduze. So ingakho ngize la ngizocela lolu sizo. Mhlawumbe sewakwazama ukuhlala naye phansi ukhulume lento ozoyikhuluma namhlanje. Naye ninoba u2 mhlawumbe kwawukuthi uyahluleka wakwayizama into kanjani? Ngake ngazama kodwa angizange ngimtshengise ukuthi ngimngena ngaleyo nto leyo. Kodwa ngazama ukukhuluma naye kwawukuthi umuntu onganaki so ngagcina sengiyeka because ngabona ukuthi shuthi sizoxabana la. Okay. No, ngoba usekhona ulalele anginidedele nikhulume nobabili. Right njani? Ngiyaqolisa ukuthi ngifuna ukuthi sikhulume ngezinkinga zethu ngaphambi kwamakhamera kanje. Yazi ngumuntu ama-surprises kodwa this time around akuyona-surprise e-right engicabanga ukuthi uzoyijabulela. Kodwa ngiyacabanga ukuthi izosisiza sobawu-2. Yeah. Ngiyazi ukuthi ngiyakuthanda nami ngiyazi ukuthi uyakuthanda. Yeah. So into engilethe la into engihluphayo esingiphethe isikhathi esijana kona yabo. Ya lento liyaqala last year December yakhumbula kade siphuza. Angicabanga ukuthi siyakhumbula because vele we usually do phuza kodwa okwenzeka ngalelana ngangizange kwenzeke njengenjwayelo. So ngalela langa sadakwa and then I blacked out. Ngiphaphama uyangikhotha. Engaku-understandanga ukuthi wakwenziswa yini ukwenzelani. Ungilethele lonto le Yebo ngilethela namakhamera Yebo ngilethela. kanjani? Ngoba iyangihlupha lento ukuthi wena uyi-understand njengamanje ngiyakubona. Ukuthi nami ngiyadideka. Sijwayele ukukhuluma efonini mhlawumbe sibizane sihlale phansi. Indaba enje ungazoyikhipha wena emakhamereni. Lokhu akufani naloko esisuke sikhuluma emafonini. Lokhu kuhlukile naloko esisuke sikhuluma Kuhluke emafonini. kanjani? Ayiyona indaba ebesingayiqeda over the phone le. Mari private le information ozoyiveza phambi kwabantu. Mhlawumbe ngicela ukungenelela mawuthi wathi uyaphaphama uyakhotha ukukhotha like ukukhotha like uyakhotha. Yebo ngikhothi inkomo. Wakuthanda ngithi? Angizange ngikuthande ngesikhathi kwenze kodwa phela ngarealize after ukuthi kumnandi Kodwa kusalayo ngithi wavuma manje ngephike inkinga. Ngavuma kanjani Dakiwe? Hawu kwakumele unginqande ngisehlisa ipheni lakho ngithi ngena ngaphansi Kanjani kwakho. ngidakiwe Cha. ngize ngikwazi Okay, kahle ke into ngilethele yona yini la? Ngikulethele ukuthi njengamanje la ngifuna ukuthi siqhubeke nala sesigcine khona. Sikhube kanjani? Ayibo uyangazi mina. Okay, uyangazi ngiyintombazane ngiphelele angisona isitabane. Nokucathi ngisona. No way Kanjani? Awunayo boyfriend wena? Anginayo mina i-boyfriend ngenxa yakho. Uyekeleni? Angithi mina ngisakwazi uku-enjoy i-boyfriend yami noma i-girlfriend yami ngenxa yakho. Angikuthubanga ukuthi ungayi-enjoy. Cha. Ngazama ukuthi angisona isitabane uqala mina ngendoda yami mina enginika kamnandi ka-right. Bengizama mina ngawo. Bengizama nje kuphela. No, bengifuna experience ukuthi lento le ikanjani. Bengizama ngikaze ngikushele. Yabo if ever ukuthi mhlawumbe bengithi asijole. Bengizosho ukuthi asilokho. Kodwa bengazi ukuthi umngane wami uzovuma manje indaba isho lento manje. Mina uyazi ukuthi ngumngane wakho kodwa indaba ungenza into enje. No, angisona isitabane. Uzothini? Angithi uyamazi usibuka. Angithi uyamazi usibuka. Uzothini? Sengiphendula ngisitabane mina ngidumile. Hayi sise no way cha.
Angithi sikwazile ukwenza Intombazana angisona isitabane. Angisona isitabane mina. Angisona isitabane. Mina ngiyini. Angikwazi une-boyfriend manje ushintshephi? Angithi ngikwenziwa Hayi wena. angashintshi. Ngifuna ukubona ukuthi kunjani. Angikwenzi isilima. Mina njengamanje Hayi, ngiyacela no. ngiyanceka ukuthi ngicela Angeke uze kwenze lento sibuyelane, leyo. njengoba Mina kwenzeka ngithanda kade usibu wami. kwenzeka Ngithanda usibu wami. kanjani Yabo nje ukuthi nginika kamnandi nami usibu nginika kamnandi. Ave nami unginika kamnandi awuyizwa wena lento eziwe abafaneni kanti angizwa ngenxa yakho kuthiwa bamnandi Ngenxa abafana yakho. uphinde mhlawumbe uthole ongcono uzokunika kahle. ngizamile Ah, ngahluleka no, ngaze ngazama ngisho amantombazane ngahluleka ngenxa yakho Kanjani? Ngikula position Angisona engikuyona ngiyasho-ke mina manje ngenxa angithi yakho. ngiyasho-ke manje ukuthi like angiboni ukuthi okay ngeke sikwazi ukuqhubeka mina nayo. awukwazi ukusho njalo Hayi bo ngeke sikwazi. Awukwazi ukusho Oqala njalo. ngilethela amakhamera Nginjenje oqala nje uzongidisrespect wena. ngilethela amakhamera ukuthi uzongitshela lonto Yingoba leyo. bengibona ukuthi Cha, lento izogcina ifike la no. ngafuna ukuthi ifike khona Ayifike manje ngoba ngiyasho ukuthi angifuni ngeke ngize Awukwazi ukuthi ngivume. ungafuni, Ngeke awukwazi ngize ngivume ungafuni. ngiyamthanda Angithi ngithi siyiqalile, ngiyamthanda angikaze ngitshela ukuthi Siyiqalile, ngiyakuthanda. ngicela ukuthi Angikaze siyiqede. ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda ngeke siqede ngeke awukwazi ungitshela siqale. lo kodwa ungikhombisile lo Ngikhombisani? ungikhombisile No, ukuthi ngifuna ukubona uyangithanda ngiyasho ukuthi ngangifuna ukubona Ngami? kuphela. Yini ndaba Ngangifuna uzuzame ukubona. ngami? Ha wayikhona yini omunye umuntu Babuzamile-ke angazama. wabona-ke kuyenzeka Hayi angifuni. awukwazi ukusho Ngithanda njalo. usibu wami. Awukwa- Ngithanda usibu wami. Eh, Endaba enginika kamna. Mhlawumbe nami ungathola umfana ozokunika kahle uzoyizwa lento ngizamile esizwa sis. ebafaneni. ngizamile ukuthola umfana Uzoyizwa into esizwa ebafaneni. indaba abantu wenza lento yenzayo Hayi Mhlawumbe into engayenza yabona mina ngiyazi lento yeni bafethu. Cha ukuthi Kuyenzeka kube between one angani mhlawumbe ungakwazi ukuqhubeka nosibu wakhe uphinde umnikeze. kanjani nawe. sazowangibhadlaza la emakhamereni? Sizoyiqhubeka Angithi kanjani ube khona wazongibhadlaza? vele No ekuqaleni. vele ube khona ya. Kodwa sikwazile ukuthi sikwanje manje Besingatholi sohlulwa mina yini? nawe. Manje Uyilethe la sizohlulwa emakhamereni yini? ngokuthanda kwakho ngithi. yebo ngoba ngifuna Hayi siqhubeke no siqhubeka kanjani ngoba ngiyasho ukuthi ngiyamthanda usibu mina. mina ungithanda Ngithanda Mina ngiyakuthanda-ke mina-ke. Manje uzongiforsa yini Mina ukuthi ngikuthanda ngithanda? ngandlela Akekho umuntu zonke-ke aphoqwa mina. ukuthi athande umuntu. wangizisa into Akekho umuntu emnandi aphoqwayo. ngisayifuna-ke futhi Ngeke ngikunike thola abanye bazokunikeza. Kanjani Ngithanda ngoba ngisabezwa, uSibungu. ngizwa Hayi wena, mani ungijwayela ngifuna lapha. wena Hayi uyangijwayela. Yazi Kanjani? ngidisrespect. Uyangidisrespect ukuthi uzongiletha la mina. angikudisrespect Kunamakhamera. njengamanje Bengikuthembile bengitsho ukuthi mhlawumbe lento izohlala phakathi kwethu sobabili kodwa manje ngiyabona ukuthi usuze Izohlala wayiletha la. kanjani phakathi kwethu Ima sobabili? mhlambe okumele ngikunderstand Hayi. mina ukuthi lento nayenza kanye noma mhlambe into naniloke niyenza mekuwukuthi niphuzile because akwazi ukuthi into eyenzeka kanye Cha, dadewethu sengavele sihlanyise nje kanje shuthi inzima ekukhotheni lo sise. lento le ayenzekanga kanye ayenzekanga kabili ayenzekanga kathathu Ubufuna. yikona ukuthi besikwenza ngomtshotsho Ubufuna Kodwa bona ngakunika bekumnandi. lento oyifunayo. indaba Manje uyiqalile, nginika kodwa isandla ufuna ngifuna ukuthi ingalo yonke. Hayi, ngifuna yonke angifuni, ingalo. angifuni. So mengabe Hayi bo. mhlambe kufika lapha Cha. ekukhothaneni uvela phuthuma kukhotha noma mhlambe khona indlela nihamba ngeprocess. Take me phela through. kwenza nje njengabantu Angazi kodwa abathandanayo kuphoqa. kwenzeka nje njengabantu abathandanayo Angaze ngathi ngiyakuthanda ukuthi nje futhi. wenza kamnandi Angaze ngathi ngiyakuphoqa, And angaze umuntu ngithi ngiyakuthanda. wesilisa noma owesifazane ngizamile ukujola nabo kodwa kwenzeki Inkinga yakho leyo ke inkinga. engimzwayo nje uyena Akuyona nje inkinga emva yami sithi leyo. ngizwisa lento angizwisa yona sengizwa yena kuphela Akuyona kodwa umuntu inkinga yami leyo. wesilisa noma Hayi bo. owesifazane angisamuzwa ngenxa yakhe Akuyona kodwa nje njengamanje inkinga. akasangifuni Akuyona Ngobani? inkinga yami leyo. kanjani Baningi ngabo abantu la ngaphandle ufuna ukuhlonisa mina nosibu wami. kumina lento Mina ngikweyami relationship nawe awuhambe ufuna amaphepha abazokunika kahle lapha. wakho kunokuthi uzokhothana Ngimkhotha kanjani? Ngiyasho ukuthi ngangifuna ukubona ukuthi kanjani lento le mengiyenza. ungabonanga kusiphawa Wawubuyelani ke wena? Wawubuyelani? ngangibuyelani phela kwakumnandi Hayi angifuni ke manje. Hayibo. awukwazi ukusho njalo Hey, Ngiyakutshela. Awukwazi, Aha man, awukwazi. yazi nje. Hey, sisi manje kushuthi wena ukhotha ipipi ukhotha igqe. Double trouble. Ngangifuna ukuzama ukuthi kunjani. Ngiphendule ukukhotha ko2 nanga umkhotheli. Usibu noma usipha usibu unaye still wenza same thing. Nango kudadewethu manje ufuna ukuthi ukhethe yena of umjuda wakho. Angeke ngikwenze lokho. Yini yakwenza wazi? Hayibo, Awukwazi, angeke ngikwenze lokho mina. awukwazi. Hayibo, ucathi ngizokwenza lonto leyo. Wazi kahle ukuthi sinosibuse esithandane isikhathi eside. Wazi kahle ukuthi ngiyamthanda. Manje ucathi yena ngizovela Nami nawe ngisuke sesiba nje. bangani isikhathi eside ufuna ukuthini? Manje abangani ufuna ukubreak i-friendship yethu. naku nje kwazile ukuthi Azasibreak. Yabo lapho asegqeyeso. Asegqi lapho. Manje ufunani? Ngifuna angikufuni nje. mina ngiyakufuna Ubu-right umngani wami kodwa manje ngiyabona ukuthi ngathi nawe usuyeka. Yabona manje cha angisafuni ngoba usuzokweqa ulayini okokuqala ngilethe emakhamereni weqa ulayini engamelanga ukuthi uzofuna ukuthi sithandane mina weqa ulayini e-friendship
Bathi ngizothandana kanjani nawe ngumngani wakho mina? Angifuni sithandane, ngifuna siqhubeke njengabangani. Abantu bazothini? Akusona isitabane. Akusona isitabane. Hayi. Lokho singakwenza. Ayikho inkinga futhi Yini nalapho. yabona kanti ungafuni sizame Angifuni. Ngiyasho nje ukuthi ngithanda usibuka. Uzonginika wena le pipe engifunayo. Uzonginika yini? Uzongifenda yini wena? Akhona ama-dildos singawathenga. Hayi angiyifuni lonto mina ngifuna into enyakazayo embhedeni. Naye iyanyakaza i-dildo akhona ama-vibrators. Into ezonyaziswa yimina no ngifuna yena anyakaze kumina ngibe ngiphakamisa izandla. Hayi angifuni. So wena sisi uthi igqewu naye uNkulunkulu wakunika wathi mina angiyazi engakanani kodwa wakunika nje wathi nasi isamba sakho bamba mntakwethu uthi unaye yakho ethi wena uright awuyifune enye uyifunela nje ipipi lakho mntakama uNkulunkulu wakudalela nje ukuthi intombazane nomfana kanje ngangiyifunela ngangifuna ukuzama ngibona ngabona benza ngangifuna ukubona ngabona benza yini ukazama ke inqanza sipha hayi bo izinqa kanjani ngaqala cha angithi khona umehluko hayi angazi na uhlekani futhi angazi uhlekani khona into ehlekisayo la hayi kahle hayi na ungijwayela kabi nje uyangijwayela hayi yangicinga nje lento yenzayo hawu Angiletha ama-camera ngizongitshela wonke lo msangano lo ucathi bazothina abantu umsangano vele uyizwa njengalendlela engisho ngayo bathi wawungazami ngani ukwenza i-rimming noSpha bakubiza nge-rimming-ke lo kakushoyo usisi wawungazami ngani ukwenza kona cha angifuni lutho engihlanganisayo yabo manje angisafuni ngisho nanokuthi ngizame-ke angisafuni lutho angisafuni ukukhotha-ke manje-ke angisafuni mina sengiyafuna awukwazi phela ukuthi nami ngizwile kuthiwa ukhothana kamnandi mhlawumbe after the show singakhuluma nawe ungijwayela kabi uba utshela ukuthi ngihamba ngikhotha amapipa abantu ngincahama yazi ngijwayela kabi nini yazi ngiyangijwayela hayi ngiyahamba mina la futhi yini eningibizele yona ningibize ukuthi ngizokhothana nani la angiyani umkhotho wamapipi mina uyamuza ukuthi nangu umuntu okhuluma nawe ngikhothela sibuya hayi lo munye umuntu ucasulwa yini umntwana ukuthi nawe ngizokhotha yini ngishilo ukuthi uzongikhotha uthi after sokwenzani ngishilo ukuthi uzongikhotha ipipi mina ngishilo ukuthi uzongikhotha ipipi ucathi after la sokwenzani sizokhuluma ukuthi nisotha kanjani indaba yasisi ukuthini yini wona wahlezi kwaduma ukukhotha nje ukukhotha uzwela ngithe ima ngiphinde istatement sami ngithe mina ngizwela ukuthi wena kuthiwa ukhothana kahle mhlambe sizokhuluma after the show ngitsheleke ukuthi unosisi uyomqhubeka nokumkhotha kahle ngeke ngasho nini mina ukuthi bengingasho kanjani ukuthi khotha ipipi lami ngizwe ukuthi wena ukhotha amacebo kumele sikhulume ukuthi uzoqhubeka ungikhotha angifuni awukwazi ngamane epheleke lo friendship mina ngikwenza amasiko hawu sekwamasimba manje hayi iwona sekuyiwona manje weqila ngithi ulayini sekuyiwona akhola yini mina engweqile ngizela ngizoncenga wena wafika ngikuphelela imoya awuhlukane nami mhlambe asikuneze ithuba lokuthi ukhethe manje because noSibuzo ibona le video akwali akushiye uqhubeke nomngani wakho angizuqhubeka naye uyena ngithi ozobenza ukuthi sihlukane uSpha kodwa ngobe esazi ukuthi wena ukukhothana amaqaya ngibona ukuthi usazoqhubeka nawe and wena uzoqhubeka nawe ngizokhuluma naye ngizochaza uzo-understand senhlukane noSpha uzobulalela uzokhala ngikuthulisa ayikho into esazongihlanganisa nawe mina ngisho yaphela relationship yami naye ayikho kodwa into ezongihlanganisa nawe mina wenza ubuxoki nje nawe ukuthi uzongiletha la ungilethela lento le hayibuka kahleni bu lento cha no mina bengithi ngizoncenga ngizokhuluma nawe kahle njengoba nabese amaningi amapipi adlula hamba lapho ngabiza ngisho mhlawumbe uzushone le ngakwenza lokho amanye azahambe endizela la azahambe endizela ungazuyathekwa ngisho uhlula yini ukulithenga bazokunika kamnandi baze bekuchamisa uboneke lento ukuthi njani ngifuna le ngifuna wena yazi what's confusing la ukuthi akuyena Amando wasukela wena kodwa wena awathi uyaphaphama iphendulo ehlisa ngamazi angazi noma amazinyo noma ngezandla yini ngangizama why uzama kuyena zangithatha advantage sasiphuze so2 yindaba pho wangenza sengilele indaba ngilinda ngize ngilale ungashongo wavumelani ngisengibuza ukuthi mina indaba ke sengikhotha kwaphela kumele ungisusa njengoba njengoba ngisho nje ukuthi ngase ngienjoya phela
So wafike wangenza mina ngabe isitabane waqeda uzongishiya kanjani. Ngakutshela ngavele nje ngakuthandazela ngathi uNkulunkulu baba akabe isitabanelo ungakulenge. Hayi kahle akithi ngiyakutshela ukuthi ngakufuna ukubona. ufunani kwegqe umuntu neyakho. Ngifuna ukubona ukuthi Uneyakho kunjani. nje. Yini ungayikhothi-ke wena? Yini Ngingayikhothi ungayikhothi uthatha wena? ikhanda lami uzofika la ezansi. Angazi phela uzobona Hayi bo nawe. kahle wena. Yini ungakhothani Usibuya indaba ungagcina Usibuya ngikhothi. Yini ungagcina Usibuya ngikhotha ngithi. ngokhotha mina. Angithi uyangikhotha yini? Yini waqala wakhotha mina? And uyangikhotha, Lezi ukhotha ndaba ngize ngiphatha ngihlanye. kabuhlungu and wena Ngikhotha ngize uku-understand ngihlanye. Hayi bandla. So umile kutheni usisi lona ngamane iphele i-friendship yenu. Ngeke wena uyenze Amehlo lona. ipipili imnandi kabi nje. Lo ngikhotha hey ayi kahleni. Hawu, ngeke lo ngikhotha lento wakwenzela ekuqaleni Kangizami. ngami. Yeah, ngifuna ukubona ukuthi unjani. Wow experience. Yeah. Mase uyahamba uyokhotha usibuka kahle. Experience ngapha Yeah. uhamba uyokhotha Futhi i-boyfriend yakho. uzozama iy'tayela la kumina zokukhotha ube siyokhothana nosibuku. Njalo nje. Yini ndaba ungazamanga kuyena lo sibuku wakho? Naye phela ngifundela la kuwena. Kodwa njengamanje kusibuku uzokwazi ukuthi wena Anginendaba okusalayo mina maningi amapipa ajikeleza la eminyango ngingalithola ngoba ngifuna lona ke. Angifuni Mina kodwa iqele. njengamanje Uzongisiza ngifuna ngani ngoba iqele. unapipi wena? Uzongisiza ngani mina? Uzongisiza ngani? Yini ozongisiza ngayo? Unalo ipipi wena? Unalo uzongifenda? ipipa kunalo ukuthi iqe nginayo. Leyo umsebenzi ushaya isikero mina. Angithi ngiyasho ukuthi Angishaya ama-vibrator isikero khona, mina. ama-dildo akhona, ikuphi inkinga? Ayikho dildo efendayo la. Ngifuna into ezongifenda. Ikhona mina Hayi ngizokufenda. bo, kahleni. Hayi sis ungazi ukuthi into oyibhalela ayilungi. Udadewethu umile kutheni ningaqhubeka nokuba bangani kodwa leyo ukuthi nizoqhubeka nokufendana. Abusekho bungani la. Abusekho nje. Angeke ngisusele uzoqala ungilethe emakhamereni uzongihlambalaza la uzobukisa ngami. Kuyafana ngithi mangisuka la ngiyahamba ngiyakusibu mina sengibhekene nenye inkinga lapha. Uzomchazela phela ukuthi uya experience ayizwa experience Ngiya wena. experience worry futhi asihlukane naye ngizobe singenze Vele kanjani. Unayo i-backup nje. Angifuni ngifuna umfana mina ulengisile yini yena. Angithi ngiyasho ukuthi zikhona into ey'lengisiwe. Hayi. Kodwa-ke, zikhona ziyathengwa mhlampe ngifuna ephilayo ephefumulayo. Because akulungi sis. Nami ngikhona ngiyaphefumula. Angifuni. I-advice engingaba nayo ungawayeka amabhebhi sis. Ungalengi wayeka. Umtshela ukuthi imnandi kanjani. Wazamile kodwa bhuti Awukalithole right. Umtshela ukuthi Wait up imnandi until kanjani. uthole ipipi right. Ohlanya Selizohlanyisa. ngathi akaze weza Ufakaza umkhotho. wena. Ngiyakutshela ngithi Yabo- wezwe. Yabona ndiza la emoyeni ungalinqaka nje lidlula Yabo lento lapha. ekwenzayo Ngiyathemba manje. ngisho ukuthengwa nje Ingoba ukuthi ngicela ukukuthenga usatshela i-night umqondo eyodwa. wakho Uzozwa. ukuthi Uyofuna usa-enjoya ukukhothwa lento la. eyenziwe usisi. Awukahlangani. Awahlancane. Yabo? Uzongihlambalaza nabantu nje. Ingoba utshela usatshela umqondo wakho ukuthi usa-enjoya kakhulu lento eyenziwe usisi. Walithola ipipi right. Uyobuza ngibonga mhlampe nami Nawe uyothi uyi-understand le pain engiyizwayo mina njengamanje. Ngiwazamile amapipi ngawazama amaqala akulungi. Ngithanda le awukalithole yakhe. li-right. njengoba kutshela e-right awukalitholi. Phela wena sisi Awukalitholi. Mawuthole i-right, wena uzozwa. awuyona i-lesbian angani imizwa Angilona. Yo. yilento engiyishoyo-ke kube kuthiwa uyi-lesbian ngabe Kodwa ngiya-understand. njengamanje u-Azanti ungenze yona. Awuphume kimi yazi. Awuphume. Sis, Angikwazi ukuphuma kuwena, Awuphume kimi. angikwazi. Awuphume kimi. Angikwazi. Ngoba ngizosukuma kule hlalo uphume Awuzami. ngempela. Uyezwa? Ngizosukuma Hayi. kule hlalo ngizosukuma Awuzongikhohlwa, ngithengani. awuzami. Nawe ngeke manibhodi. Uzongikhohlwa woze uzame. Uzongiyeka. Uzongiyeka uphume kumina. ngicela uhlale Uphume phansi. kumina. Ayikho into Aha. engizophuma kuwena. Uyazi sisazokhuluma Hayi mina nawe, fuseki. sizoba right, Fuseki. sizongikhohlwa. Fuseki uphume kumina. Hlalani phansi manje Aha. nizoba ngiqela ninamaqela nobabili. Anikahleni. Ungazizwa ifuna nje kumina kwasekuqaleni. Uzothula. Wawungikhotha ungikhothana. Uzothula. Ngoba usanginyanyisa. Uzothula. Hayibo. Ha. Hayi. Sehlala. Yazi bafethu le y'ngane lezi. Awu-understand le pain engiyiyona mina njengamanje. Ubuhlungu engibuzwayo. Maningi amaphepha eminyango uzowathola. Kodwa ngifuna le gqe yakho. Hayi bo. Angikhothisi. Hayi bafethu. Wena ungenze njani uma ngase asithi wena umjidi. Uthola ithekeni yakho ukuthi kubhanqe nenye ithekeni noma ibilala nenye ithekeni. Wenze njani uyaqhubeka nayo ithekeni yakho noma awuqhubeki nayo? Ithi ithekeni yakho ifuna ukuqhubeka namantombazane ukhona wena lapho uyinemba kahle. Uyayiphendula uyibhekisele
uyiphendule uyibhekisele but ithi yona ifuna amanye amantombazane. Ngizobona kuma-comments ukuthi uphawula kanjani. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN.